Lenkosi ngibheka uSibongo Fanana. Isibongo sami esifana esakho asazani kodwa sesazana ngokuthi sisebenza ndawonye, sakhe ndawonye, waqhamuka kwelinye izwe. Iy'bongo zethu ziyafana. Mhlawumbe asiqale kuSibongo Fanana baba, malizivumele ithuba bengifisa ukuveza futhi isibongo, uma uthatha isibongo, uma wami engashadile nobaba wami babethandana, ebese mina ingane yami ithatha isibongo. Angishadanga kwamajiya, umajiya akayilobolile ingane yami ngokwesiko lesintu. Makuya ngokuthi mina akasangithathile. Ingane vele ithatha isibongo, ikakhulukazi abafana abathanda ukwenza kanjalo. Isithatha isibongo ingane ihambe yokwakha umuzi ngaleso sibongo, ihambe yosebenza ngaleso sibongo. Sizobheka lapho ukuthi umuphi umthelelo egcina kwenzekile noma kugcine kwenzekele ububi nobuhle bakhona. Mshumele Nkosi, ake siqale kuSibongo Fanana ngingakahambi kakhulu baba. Siyabonga Masibiya, ngicela ukubingelela kubantwana bezwe lakithi eAfrika kuyiZululand FM. Sibonge Masibiya ukuthi lisinikele lithuba lokudlulisa izwi likaMvelinqangi walelizwe unyazi lwezulu. Masibiya, ukukhuluma kwethu nokuqonda kwethu thina abantu bomhlaba akhona kwethu, futhi esikhathini samanje thina sizukulwane samanje asisenako ukuqonda ngoba sizalwa abantu abaphambuka endleleni, abazalwa abantu abambuka emthethweni. Kwase kuqhamuka inzalo engamalulwane ngoba umuntu uma esembuka emthethweni ugcine sefundisa ingane yakhe into engeyona ngoba yena umbukile enkambisweni ayinikezwe yona uMvelinqangi. Bese kuzaleka ilulwane, umuntu lapho ongakwazi okwakubo. Manje-ke thina sizukulwane samanje sesizwa ukubona uNkulunkulu walelizwe lakithi ushemba unyazi lwezulu, bese usisiza lokho abese sikhulisa asibuyisele ebuchosheni obubanzi balelizwe. Lezi zinto oyithintayo Masibiya, nami ngizocela nje ungiphe umzuzwana ngicelekele uNkulunkulu ngoba akukho okungathi bheka kuvela kimi nokuqonda nokwazi nokukhuluma. Kodwa ngicelekele uMvelinqangi ukuthi akahlale olimini lwami ngikwazi ukuthi ngithulile isizwe sakithi okuzosiphilisa ngoba izwe liyadunguzela Masibiya. Namhlanje akekho umuntu ongazi, namhlanje kuphume izanusi zichithekile umhlaba wonke, izangoma nenyanga zichithekile umhlaba wonke, asikho esingazi. Manje phakathi kwabo bakhona abenza okulungileyo, bakhona kodwa abadukisa isizwe ngoba becabangela iphanga lokuthi bafuna ukuyisuthisa, bese kugcine kuhlupheka abantwana babantu ngoba behluphekile. Ngiyacela-ke manje Masibiya umzuzwana nje, Somandla Oyingcwele Nyazi Lwezulu, ngiphiwa ithuba lapha izilo kwiZululand FM ukuthi Nkosi ngitshalele umhlaba izwi lakho elokuphila ukuze izwe linqandeke libuye eweni. Masibiya, ngicabanga ukuthi lo mbuzo obuzayo mhlambe ntombi emhlophe uqonda ukuthi le ndaba kaSibongo Fanana isizana kanjani, umuntu usizakala kanjani uma kuthiwa akasenabo abozalo, useyinhlwa emhlabeni. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe uqonde lapho ukuthi-ke kulungile yini ukuthi umuntu afune uSibongo Fanana uma efuna ukuwela izibuko elithize noma kukhona umcimbi othize efuna ukwenza uma engasenabo abozalo. Afushane nje, uma uthola ukuthi umuntu usedlulile amazibuko wonke ekufanele awenze uma ezalile honinalume bese efuna ukungena esibongweni sikayise, kungekho abozalo noma abesende bese kufanele afuna uSibongo Fanana. Ngicabanga ukuthi uqonde lokho Masibiya ngazi kodwa. Amen baba, amen. Uqonde lokho ukuthi-ke kuxhumana kanjani, kusizakala kanjani, kuyenzeka noma kuyamukeleka yini lokho, uzama ukusho njalo Masibiya. Amen baba, ngoba
izinto ey'ningi ziyenzeka uthole ukuthi njengoba abantu imindeni iya ngokuyishabalala umuntu elithi ihlobo ayisekho bomndeni akanamuntu ufuna ukwenza izinto njena Masibiya ngoba ushilo untombi emhlophe ukuthi uyangitshontsha vele sesifungweni sika-23 njengamanje kodwa ngoba ucabangela isizwe esilambile somele iqiniso uNkulunkulu wasebuhleni esikholela ukuthi njengoba nathi siye esifungweni sika-23 nje siyokhulisana sizinsizwa zalelizwe ukuze izwe likaMthaniya linone linothe futhi ngolwazi sigcine siyeke manje ukugcina sesilulekwa amandiya nezizwe zonke ngenkambiso yezwe lakithi ngiqondelana-ke ekutheni Masibiya sezwana Masibiya sezwana ngiyakuzwa baba ngiyakuzwa ake ngikuhlanganise Masibiya ukhulume ngendaba yomuntu ogijimayo ayonemba isibongo sakubo kodwa ebezalele koninalunga angithi uqalele uthinte lokho amen ngicela ukuthi-ke uNkulunkulu asiphe ukuthi siqale lapho kuze kugcine sekuwelela-ke usibongo fanana ngoba kuyenzeka kumthinte lokho umuntu uma esedlulile egameni elinjalo lapho Masibiya ubuza indaba Masibiya eyingozi kakhulu le ndaba eyingozi yenze kuleli zwe laMthaniya umvenqanga ushemba unyazi wezulu akakwazi ukuthi khona umuntu ozalelwa koninalunga kafushane nje kukhona ulimi esilimbayo thina sithi athi umuntu uma ezalelwe koninalunga uzalele ekhaya awukwazi ukuthi wena Masibiya uzalwe unyobo wakutholela kwabo bese udwena uzalele ekhaya uma wakho oyathi mayebuzwa abantu lengane uyithole kuphi athi ngiyitholele ekhaya akayitholelanga emendweni wena-ke makukhulunywa nawe noma wena uzethula awusho ukuthi uzalele ekhaya uthi wena ngizalele komalume noma uma ungitholele ekhaya kwabo awuzalelanga ekhaya umuntu ozalele ekhaya umuntu ozalelwe uma ezisho yena umuntu osuke etholakala emshadweni ngokusemthethweni sibaningi-ke ngoba izwe aliqali Masibiya ukuduka laduka emandulo bahlubuka abantu ekuhambeni okwakuhlambulukile uNkulunkulu ayengidlalele abantu ukuthi bawuhamba ngako amasiko okungcwele ukuthi intombi insizwa ibona intombi noma icathamela intombi lapha emfuleni bashelane ngokwesizulu ugcine insizwa sikhipha abakhongi sebeyocela beyokokhonga isibongo isihlobo esisha egcineni kuqhutshwe inkomo kuphambanisa inyongo kuchithwe igazi kuliswane yonke into usuke ekukhandwa lapho ukhandwa lezi zibongo ezimbili ukuthi ayigcine seyivumelene sigcine sekwenzeka ubunye lapho lokho kuthola ukuthi kuyalotshola umakoti agcine umakoti esezokhehla egcineni umntwana agcine esencaniswa esephuma eseyosina kubokansizwa bese kuba imanxa-ke sekudaleka abantu kuphuma iy'thombo lezo y'thombo ziphuma bese yibiza isibongo sikayise bese kuba ehlambulukile ungabe kusaba lento eshiwo ushembe ukuthi nenzalo umzimba wakhe yakubusiswa kusuke kushuko kubantu abazaleke kanjalo kuhamba kwalahleka umthetho-ke Masibiya abanye abawulahlanga umthetho badlala ubupha obasemdlangile ezweni kwagcina abantu sebeqa bebhekile ukuthi sequmthetho kwase kuzaleka abantu abafana nami ndawo Masibiya nabalaleli abalalele iningi lethu sizalelwe manje konina sizalelwe thina koma emzini yakubo komama bethu omama abasolele emakhaya abasolelanga emendweni iningi lethu mhlawumbe u99% kuleli zwe laMthaniya sekungabantu manje abangazalwanga ngokusemthethweni abantu abaqhamuke ngokungemthetho ngizokubeka kanjalo manje lowo muntu onjalo ozaleke uyise engezanga lutho akakwazi lo muntu ukuthi ajombe ayobiza isibongo sikayise noma ayithathe nazise kuboka yise lokho kuzomthelela amashwa nesithwathwa nanokuthi alandelwe ishozi ngoba ithonga okuyilona lona eliphethe impilo yakhe
ithongo ekuyilona loliphethe impilo yakhe ileli lakoninalume futhi leli thongo lakoninalume umuntu osekele mphethe lisuke linenkhonondo lisuke likhala lithi usibani wafika wasingcolisa wadlala ngengane yethu wayishiya isithombo sakhe la bese besibopha lesi sithombo sakhe bebopha mina nawe ukhula nje wena uyisibopha konyokolume uhambe wena ngokuthi njengoba uzwalenganisa ngabafana bese agulitha umfana ngobunenkani athi mina izibongo zababa mina ngiyinsizwa kababa mina egcineni izinto zimshaye abese egcine seyakubantu obaba unyanga nobaba Sangoma bese begcina-ke sebemdlisa amagobongo nayo yonke into kanti akugula umuntu bagcine bethi uyabanga vele uzobanga phela ngoba usegijime yena wayoyifaka esibongweni sikayise ngokungemthetho uyise engenzanga lutho uyise efenduka wayibhusmane efake izandla ebhaketheni wathatha ingane yomuntu wayenza umfazi ngokungemthetho waqhamuka yena lo muntu manje mayethe eyifaka lapho useyogcina umuntu esegula ngokwenkolo yalelizwe umuntu mayezaleke kanjalo uMasibiya ezalele koninalume kusuka bakuma ngabuyise ngasekho emhlabeni babuye bazolungisa amacala kubo kantombi le eseyizaliswe ingane alungiswa kanjani amacala kufanele qala hlawula phezulu umuzi kanti ukuba khuluma indaba ukuthi uyamthatha yini lo mntwana umbuyisela ngakubo mayemthatha embuyisela ngakubo uyise noma bakubuka yise uma bemfuna umntwana noma umfana noma intombi sekufanele bona manje bezwe abakoninalume balo mntwana ukuthi badingani ngalo mntwana akhokhelwe njengokulobo njengobusuku kulothola intombi akhokhelwe naye lezo zinto ezofunwa yibo mase beqedile ukumkhokhela bese umalume walo mfana abulala imbuzi athathe uhlangothi logqoko ugqoko engakalibulala imbuzi kufanele uyise noma bakubuka yise walo mntwana mayemfuna engamthatha unina ethatha ingane yakhe kuphela ethi ufuna isithombo sakhe kufanele noma ngabe useyikhokhele lo ngane sekufanele akhiphe inkomo kuya ngokuthi afuna nhloboni yenkomo abakoninalume noma kunamandla angakanani anceke abesithi ucela ukubonga isithebe esasiphakelwa lo mfana esakhula ukuze kufike lesikhathi amlanda kuwo abongeke kuhlahle kudliwe umfana ebonga izalukazi namakhehla ezakhulisa lo mfana zakaninalume bese kuba yimanxa-ke umalume emkhipha ebuyela imbuzi athathe uhlangothi alifake ogqokweni amkhiphe umshana lo umshanakazi amse kubo uyise noma kuba yise bamemukele futhi nabo ngembuzi bathathe imbuzi bayibulale bathathe uhlangothi balifake ogqokweni nakubo kamfana libuyele emumva nomalume ngeke ngichaze-ke imntana nje ngiyanqamulela ukuze lo mntwana angabi nayo inkinga yokuba sembangweni noma abe sempini okokuqala lokho kodwa umthetho awuvumi ukuthi umuntu agijime ayibize ngesibongo sikayise ngoba lo muntu bekhuliswa abakoninalume ake ngizame ukuthi ngilumbanise nalo mbuzo Masibiya owubuzile ngoba siyaphuthuma ukuthi ake ngithi-ke uMasibiya uzalele koninalume babe nawo amandla bakubo abe nawo amandla yena ukuthi aphume koninalume ngokusemthethweni mhlawumbe unina uyise elungise ngamthatha unina alungise unina uyise bese yaphangalala unina uyise aphangalale engakakhishwa ungakakhishwa ngikomalume wakho futhi akusekho umuntu oyisihlobo noma oyisendela kuboka yihlo akusekho umuntu beselela yedwa uyise usehambile kufanele ukhishwe umalume usefuna ukukhipha manje umalume ahambe ayoku ake ngingalinganisi ngokuphuma komntwana ozalelwe komalume ake ngilinganise nje ngomuntu ozaliwe azalela emshadweni bese kubhubha abazali bonke ake sikhuluma ngey'khukhula angithi uyayibona ngenzela Masibiya into ephambi kwabantu abazoyibona angithi uyibonile iy'khukhula ukuthi zihambe nemindeni eminingi nemizi eminingi ake sithi-ke umndeni wakini Masibiya wonke ubhubhe ney'khukhula wahamba wawubhubhela leyo lwandle kwakhukhuleka nezindlu zakhe kwase kusala wena wedwa ma usala wena wedwa bese kusuka uDlamini
ngoba nenhliziyo enhle athi ngiyamcosha mina lo mntwana ngoba useyinhlwa akanamuntu mhlambe nokucosha umfowenu akasingathi njengomfowenu into ongakwazi kuyavusa umuzi acosha umfowenu akusekho umuntu usele yedwa umfowenu ezweni ubhubhe wonke umuntu bese umfowenu acosha uDlamini azombeka lapha ekhaya mayembeka lapha ekhaya uDlamini lo mntwana mhlambe alusa inkomo la ekhaya amkhulisa uDlamini mayenenhliziyo elungile uDlamini aloke emnikeza eloke emsisela ngeimbuzi ngonyaka njalo zandi imbuzi zakhe nomfana wakasibiya lapho ephethe kahle la athi mayesekhulile lo mfana ngikhuluma ngomuntu ozale njalo emshadweni kodwa isibongo sakuba sisekho sibhubhe sonke abesekhuliswa uDlamini ngokubuka lo mfana ukuthi ulungile umsebenzela kahle umgadela kahle yonke abesethi umfana usugulile manje njengoba usukhulile nazi inkomo zakhe engangithathela ngazo hayibo bheka phela nawe intombi manje khona uzovusa umuzi kayihlo angithi samsana amen ngiyakusibonga ufana naye manje abese umfana phuma ayibona intombi abesethi ke uSibiya kulungile mfana ngoba usufuna ugala mfana ake siqale mfana ngaphambi kokuthi ngikulungisele ake siqale siqalaze ezweni sakhile ukuthi akekho yena uSibiya oyindoda ngingazise kahle lapho khona uSibiya oyi-gentleman bese bakhona uSibiya oyindoda uma kukhona uSibiya oyindoda kuyahanjwa kuyofuna kuthiwa sicela uSibiya owumnumzane endaweni kunengane la eyabhudelwa umndeni wakubo besicela ke lo mntwana uSibiya ozokwazi ukwelisela lengane ethongeni lakubo ukuzivusa umuzi kayise oyise mkhulu manje besicela uSibiya ke oyindoda uSibiya oyindoda ukhuluma ngomuntu oganiwe la umuntu ogcina amasiko umuntu owaziyo ngamasiko alelizwe ngoba lo muntu uhlambulukile uzokwazi usibongofana nake lo ngikhuluma ngosibongofana usuka ke lo muntu okhulise lo mfana kaSibiya abese yoxoxisana nathi nomfana la osibongo siyafana nesakini lo mfana esetholile waphenya ngoSibiya ukuthi umnumzane lo uyahlaba ugcina amasiko wenza yonke into uhlambulukile emzini wakhe manje lo mfana lo ufuna manje ukuvusa umuzi kayise manje simfunela isikhuni sakubo azokhokhela ngaso bese uyavutha umlilo wesibongo sakubo manje sicela ukuthi ke lo mfana usisize lo mfana usiphathe kahle lo mfana uneyinkomo zakhe usefuna nokuganwa lo mfana sifuna ukuthi simkhiphele lapho kwakho khona ukuthi momkhiphele lapho kwakho bese umfake umbike edlozini lakini idlozi lakini ngoba sikugceke njengendoda eqavile ugcina umthetho usuyotshela oyihlo noyihlo omkhulu bakini ukuthi ucela bakufunele ise nakubona lo mfana ogama lakhe lusibanibani ngoba bona basethi emhlabeni umuzi wakubo sowabhubha wonke nangu lo mfana sifuna ukumethula manje bese umkhiphela indlu lapho ezoba yilawo lakhe ukuze umfana mayefuna ukusinelwa azosinela khona la emagcikeni akaSibiya usibongofanana kaSibiya kodwa uSibiya oseqale wahlolo kwatholakala uSibiya uhlambulukile umnumzane uganiwe uyawagcina amasiko unenhlanzeko abese lo mfana ekhishwa lapho la ekhuliswe khona sekubonga kuthiwa mfana siyabonga amkhipha uma kumnumzane uzomkhipha kodwa akazomthela nganyongo uzomhlabisa nje amkhipha amxoshisa ngeenkomo ziye lapha kaSibiya lo omnumzane uSibiya lapho seyofika abiko kwaba ukuthi nabasekuthini nangumfana waxoshwa uDlamini osekhulile manje usefuna ukuphemba umuzi kayise manje akanamuntu mina niyabonana ngaphesha kwethu niyazana ngicela ke lo mfana nimdlulisele ningithintela abakubo ukuthi ke njengoba sikhuluma lapha ebhekeni lakithi abasondele nabo ukuze sibatshengisile unabo umfana esizomcuphisa kulo ukuthi akwazi ukugcina izinto zakubo bese sikwazi ukumfunela inxeba ngaphandle avuse umuzi kayise njengamanje ufuna ukusinela umfana ngoba akakwazi phela ukwakha umuzi umuntu engaganiwe
manje-ke sicela ukuthi-ke bambone nansi indlu esiniboleka yona liyisebenzise yongena kuwo umfana uyokhulumela kuye umshado ungenele kuwo ahlale khona ngoba uDlamini usefuna ukumkhulula phela eze esibongweni sakubo akhishwe-ke uDlamini bamkhipheke uDlamini lo mfana ayomfaka sibongo fanana esiqondile esesiphenyiwe sabhekisisa ukuthi silungile yini hayi ukuthi kuthiwa usibongo fanana kushiwo ngoba kuthiwa uSibiya kanti kusuela ilongwe umuntu oyilongwe oyilonge lakaSibiya bese kuthiwa yiso kuyena lo muntu ufile kuthi uSibiya kanti kusho umuzi waphendwa umshana onaye lo mshana uphemba umuzi wakomalume into efile kwakunjalo-ke emandulo uthi ushembe kwakunjalo emandulo wayephenya umuntu kuqala kanti ukuthi adlulisele kaSibongo Fanana njengoba namhlanje-ke izwe selibuze kanjena-ke sekunzima ukuthi kukhulunywe ngendaba kaSibongo Fanana yini-ke ezosiza ukuthi uDlamini maye emkhulisile umfana athi ambheka uSibiya ngamtholi uSibiya oyindoda athola amalulwane wona unalo ilungelo uDlamini ukuthi nina basekuthini ngoba lo mfana nimkhulisile owakaSibiya umuzi wakuba ubhubheni ubhekile lo mfana-ke manje sesiyacela ukuthi simkhulule ayovusa umuzi wakubo ovusa umuzi nali into ukuthi simnika lona lo mfana kodwa uzoqala galo lapha ekhaya eqala ngaphansi kwesibongo sakubo siyabacela abakubo ukuthi nibavumele bangene bazomukela umshado wendodana yabo othi mayesefinela umfana nayi indlu esimnika yona le bevese ehlala kuyo mayeseqedile sesiyamkhipha bamkhipha baDlamini banelungelo bamkhipha bazomfunela inxiwa lapha enxiweni banelungelo ukuthi bamhambise bamnikeze isikhulu sokuthi akavuse umuzi wakubo abese wethi igama awethi igama likayise noma awethi likamkhulu kube kuyena unelungelo ukuthi ashise impepho awuvuse umuzi makuwumuntu owakulelizwe wazi ngoNkulunkulu selula nokuthi-ke aqoqe ithonga lakubo aligeze alifake kulo muzi asewuqambile ekhishwa uDlamini uma engamtholi uSibongo Fanana ngoba nawo uSibongo Fanana uyingozi awukwazi ukuhamba untanta nje uhambe kwizulu FM uthi Masibiya ngicela ungifunele uSibongo Fanana mina ngowakamajiya ngifuna ukuyifaka esibongweni uyosukela abantu mhlawumbe nalo muzi awusaphethwe sekuyigama ukuthi uMajiya usuyiphathelwe yindoda yangena unkosikazi wayiganeka amajiya wagcina naye seyibiza ngoMajiya ngoba ungena emzini wendoda ezongena emalento esimayeni senye indoda agcine sekuthiwe kaMajiya eseshisele impepha indoda yakaXulu ubona-ke yangena emzini womuntu into eyingozi leyo uyadukiswa lowo mntwana onjalo okusho ukuthi Mshumayeli kuyenzekani ukuthi nakho mina insizwa noma intombi abomndeni ayibatholi noma bakudeke ifuna ukushaya i-ID acele nje noma ubani wesibongo Fanana ukuthi ukushaya i-ID Masibiya ukushaya i-ID Masibiya izinto zoYan van Riebeeck amaphepha lawo ukuphila impilo yamanje akusho lutho ngisungayithathela iphara nje ezilebhasi eseligugile esihleli lapha epolisi uthi awuSibiya nawo awungiphelezela ubaba wami soshaya ipasi uye lapha ubani lowo ungqongqoshe wamapasi wama-affairs uye kuyena akushaya uyitholele iphepha i-receipt leyo lokuthi ukwazi ukuphila noma kuphila kulenzo kodwa akusho ukuthi ungene edlozini lapho ngizokathathela iphara nje mama akusho ikhuluma thina ngomuntu ofuna ukungena ethongeni avuse umuzi noma aphelele aphile ngaphansi kwethonga lakhe noNkulunkulu uma kufuna kuqondisa izinto hayi lokho kwamaphepha akusho lutho kusho ukuthi Sibiya athi umuntu manje ngoba mina ngikhule ngoMasibiya uSibiya nje mina sekuthiwa ngibuyele komalume ngizokwenzeshani mina ngamapasi ami cha ngisho ngasala kubhale lapha ephansini ukuthi Sibiya kodwa ubuyele kini komalume wakho kaHluntuhluntu wena uyobuyela kaHluntuhluntu uyothelwa ngenyawo uyokwenza izinto zakhona uyoshisela impepho wenze yonke igama lelo esepasini alisho lutho ungathi ngisamangisi namabhunu ezodlizo lakithi la ayibiza ngamagama ayezinhlamba ngoba wayethanda ukhuluma ukuthi bese kuthiwa ususibani wena akusho lutho lokho kubhalwe ephepheni Masibiya yebo ngicela ukubuza la Mshumayeli ukuthi nazi insizwa zimbili la ekhaya
ubaba yakhe akasekho. Lona omunye waze ukuthi oqala vele yena uShongisa Impepho abakagana. Naku sekugana lona omncane. Usephelele-ke manje. Uyajampa yini abuye eze uShongisa Impepho ameqelo wayenikiwe ngaphambili ukuthi wena ngoba umdala wena uzosikhulumela la emhlamba. Kona ngokwenkolo yakudala abantu besenombele bezwelana Masibiya. Uthi unyazo lwezulu kwakungenzeki lokho ngoba abantu babesashoniphala benenhlonipho. Wayengekho umuntu waqala kubheka ukuthi umntu omdala yini embambile angagani. Ufunwe eqala laba abamlamayo lokuzala ukuthi awusibani useqele iminyaka yini angagani. Ukuhlanganisa kulungise agcine naye eselotholele seganiselo esefunela umakoti agana ngoba kwabalekela kona ukuthi angaze eqiwe abanewabo yena engaganile. Ngikhuluma ngenkolo yokuqala. Sikuyeke kwamanje ukuthi wena uvizana wathi uba nenhlanhla wasebenza kalive umfowenu wasebenza ka-corporation waxoshwa emsebenzini kwaphela kanjalo akwazi ukulobola bese uyamhleka. Ngikhuluma ngabantu kuqala besathandana benamana wayethi angikwazi ukugana ubhuti engaganile ngcono ngilekelela ubhuti ukuthi agane. Kwakuyinkolo le yenhlanzeko. Ubona kunuku nje kunjeni imindeni ihlukene kanje ngoba kwaphunyukwa lapho ukuthi abantu agcine bengasazisani. Bengasazizani bona umfowenu omdala ukuse kuyinto nje oyikhomba ngenhlanekezelo kanti kwakuhlonishwana kuqala futhi wakwazi ukuthi umuntu imvamisa ubhuti omdala noma inkosana yayivamisa ukuthwala kanzima ngoba yona iyokuqala amacala kayise nonina we evamisa ukuthwala kanzima izinto zibe buthuntu kuyena ingakho ayelekelelo kuthiwa akasheshisela lekelela ganwe ngoba kwakwaziwa ukuthi kuba nesisindo. Uyabona into yokuqala Masibiya iyona edilikelwa izo zonke izindilekane abeza ngemuva baqala ukuba ngcono ngoba yonke insili isuke isiwele lokuqala bese laba abangemuva bagcina sebethola imithonselana laba abalandela bagcina bengatholi lutho olubi. Kwakukade kunjalo. Lokho-ke awukwazi ukubeka umfowenu oyinkosana. Maye sekhona nje umfowenu oyinkosana uyohleze eyinkosana. Ngaphandle uma kukhona ukubambisana emndenini. Umndeni Masibiya ngisakhuluma njalo iZululand FM. Amen. NgikuZululand FM. Amen baba kuZululand FM. Yeah. Ngikazi ukuthi ke Masibiya nabalaleli ushemba unyazo lwezulu luthi awukwazi ukuthi ngokomthetho wenkolo yalelizwe ungeqa umfowenu oyinkosana ngaphandle makuyi inkosana uyihle ngasekho ekukhulula usuganiwe nawe ethi mfowethu ngiyakhulula ngoba awukwazi lokhu weqa njalo uzolanda mina sebesakhe ngokuqhelelana. Ngiyakukhulula manje ukuthi nawe usungakhuluma emsamo ukhululwa umfowenu. Awukwazi ukuthomba ngoba nakuthi imphoyisa wena uyasashwa lapha ekhaya umfowenu isidakwa. Cha ayenzeki leyo nto. Akubona umthetho akubona inkolo. Lokho kushoyo umshumayeli ngiyakhumbula nami ngisakhula khona into eyayithi ena mangabe ake ngiqale. Ngikupha 10 minutes manje Masibiya. Oh 10 minutes. Ngikupha 10 minutes emva kwalokho kukhuluma. Okay, bengisho ukuthi ke ngisase ngisebenzisa la ukuthi ikhona into engangibone ethi ena mangabe intombi kukhona insizwa ezothatha intombi la ekhaya mhlawumbe unumber 2 bathi umafungase wala ekhaya akathathekile bethi ke thatha umafungase qala umlobole ukhathi uzothatha le ntombi le intombi ohaqwe igazi layo. Yebo. Angithi wakuseyinkolo le kwenziwa inhlanzeko nokuthi ngabe khona inzondo ngoba lo sofungase uzogcina izonda udade wabo agcine edlisa izingane zikadadewabo ngoba yena ethi hawu mina ngeqiwe. Angithi abantu baqala babe izingqapheli benayo ifilosofi yokucabanga. Wayehlaliswa phansi umkhonyana abonise ukuthi uyabona manje uzodala inzondo mkhonyana ngoba usufuna lengane. Ngisho ngikhuluma ngenkolo. Ungenjani-ke ngoba usofungase akaboni uqale kuye usofungase ngoba phela abantu uqala phela babe vese bephila bezinkumbi. Okwaziwa kahle ukuthi umkhonyana kanikezwe ihlezo.
wayinikezwa umuntu ophilayo ingakho kwaqhamuka lapho isithembu Sengudedela ke ngoba wayegcine evuma umkhwenyana abesethi kodwa-ke inhliziyo yami inamathele lapho kodwa ngoba sesibonisene bonisana abazali besethiwa ayisaqala ngalo ngoba lento izodala ukuqhekeko nempi emndenini ugcina ikhona leyo nto Masifika uthola ukuthi ngalinganisa ngawo iy'ngane zakho zithi umamkhulu unenhliziyo embi uyathakatha yonke le nto izinto ezingafike kwakudala ngoba kwakugwenya izinto ey'njalo inhliziyo ayiphakelwa noma ngabe udadeni manje sekweqa unawo ulangazelela uyashintsha inhliziyo uzala ingane zavakasha uyambona umamkhulu usehlisa uphoyizeni kwakubalekela izinto ey'njalo kuqala Mshumela nawe lento ukuthi yayikhona yayibukeka iyisiko lihlanzeka ababeliqoqa bebandekela ukuthi kungabi khona ukuhlukana. sengudedela ke Mshumela wogcina ngci kunensizwa kade ayikakayi ithi benesibonakaliso lesi sibonakaliso sihambisana nalento ethi esibulala abantu abaningi noma evimba abantu abaningi kakhulukazi insizwa nasentombini angazi noma ikhona yini yokuthi mangabe insizwa ibithandana nentombi yadlula intombi emhlabeni before ithole enye intombi ezoba unkosikazi wayo dinga ihlangane nomunye umuntu isuse isinyama kanjalo ngabe ubaba uganiwe wahamba umama before athatha umama ozo-replace funa athatha ehlangane nomunye umuntu ithi-ke into-ke ngoba singagoqa ithi-ke le nsizwa ngithe ngileli busuku kwafika ubaba ongizalayo wathi mntanami ngicela ungiyele ekhaya lomphefumulo uyongigeza uphathe imbuzi uyongigeza so ngoba mina ngangihlangana ney'ntombi zishonela amasokazo zingangitsheli zisusa isinyama kimi so ngiyacela-ke ukuthi uhambe uyongigeza ekhaya lemphefumulo baba Masifika uyabona lento okhuluma ngayo Masifika inakho ukuthi ihlale abantu mabenikwe ithuba lalo ukuphefumula la ekhaya lemphefumulo sorry kancane baba okunye ithi ngiphinde ngihlangane nentombi intombi ingahlambulukile ishonele umntwana ingasho enye isebusheni bayo yebo nalokho nje kukodwa kumthelela kuyangcolisa insizwa ngiyalana-ke esitheni khona Masifika bengicela mina senziwe umkhusu lendaba yokungahlambuluki umuntu olala nomuntu owashonelwa indoda owashonelwa ingane osebusheni bakhe ukuthi lezi zinto ziwumthelela onjani ogcina futhi usiyothelela umuntu ayothelela umndeni wakhe uma kuyindoda eganiwe agcine lokhu kunyama yokuthela ey'nganeni phela unkosikazi uma kuwumuntu wesifazane ehlangana nendoda eyafelwa umfazi ithola ubumnyama okunjani leyo nto ifana nobumnyama ukuthi ubumnyama sikuthola kanjani sithelelana kanjani ngobumnyama bekuyothi mina ngicela siyenziwe umkhusu esizokhuluma ngawo mhlampe ngaleli igame elandelayo ngoba leyo nto ifuna siyichaze kahle siyinwabuluko kodwa engingakuveza ukuthi la nekhaya lemphefumulo kuyakwenzeka uma kukhona abantwana abanikezwe ithuba lokuthi baphefumule bayiveze bethunywa imindeni umbuzo uthi kungani abantu babevuka manje bese ekhaya lemphefumulo bathi abanye ekhaya lemphefumulo bayogezwa njengalo umsholo sengizama ukuphendula indaba yakho ukuthi imindeni manje iyazi ukuthi emakhaya alisaziwe isiko lenhlanzeko noma lokuhlambulula umuntu ngoba izinto sezisibusa manje esibuswa ukuthi fanele ngiye kumajiya umajiya umuntu wenza ukuthi agcine umajiya esikhundleni sokuthi kulungise lento ngokwesiko ugcine kwenziwe imikhuba ugcine kuthiwa kube ukhambo lokuthi kube ukhambo umntwana ukhuliswa kanti umntwana ukhuliswa ileli khehla elivukile lihambe litshana imbewu yoyisemkhulu nanoma ikuphi nabantu abangahlambulukile leyo nto ishoyo ike yakhulunywa kulamasonto adlule indoda efike utshelwa yona kuthiwa hamba wena ekhaya lemphefumulo uqhuba umphefumulo uthi uzogeza zonke iy'ntombi odlule kuzona ngoba ezinye zathi zintombi udlule ey'ntombini ezayifelwa ngamasoka ezinye zayifelwe izingane ezinye zazisebusheni bakho ulala nazo ungcolile oyihlo omkhulu bakho abakwazi ukusondela kuwe
Baba angidedele nani siyashaya uyongena kwenkonzo yesifundo. Imake Masibiya ake ngidlulise lokho Masibiya ungakangivali. Bengicela Masibiya ukwenze lokho njalo uma ungenile ukhuthaze. Isabatha lokugcina leli lakusasa. Emva kwaleli sabatha leli lakusasa asaye ekhaya emphefumulo siye ebuhleni kungena umhlangano. Siyohlala khona ebuhleni soze kukhona umhlangano. Soze sibuyele ekhaya emphefumulo sekuvale umhlangano uNkulunkulu esehambile ebuhleni. Sicela abantu lokho bawuhlabe bawulawule batshelane bonke ngoba uNkulunkulu wasebuhleni nalemndeni esiyikhonzelayo ukuthi ingene ekhaya emphefumulo uNkulunkulu azoyilungisa. uNkulunkulu uyayibutha aye naye emhlanganweni njengoba kumhlangano. Ngakho ke sonke siyatshela siyadlulisela ukuthi lokho sikwazi sitshele nezihlobo zethu ezingayimbathi ngubemhlophe akiwe ekhaya emphefumulo ugcina kuleli sabatha ngesonto ekuseni sobe sisebenza kokugcina abantu bonke manje siyohlangana ebuhleni siyodumisa uNkulunkulu. Asiko xoxa indaba zasekhaya emphefumulo. Siyodumisa uNkulunkulu nabazali bethu. Kuze kuphela umhlangano uNkulunkulu mayesikhulula ke mhlambe ehlule ebuhleni sekuvala umhlangano. Sesiyabuya sizekhaya emphefumulo. Soqala ke futhi manje sizoqala lentaba yokutholela abazali bethu umphefumulo abazali bethu ukuphumula. Amen baba siyabonga kakhulu. Siyabonga Masibiya. Asiyenze umkhusu leyo Masibiya yongahlambuluki wamadoda nabantu besifazane ukuthi umuntu wesifazane ukuba wena ugana umajiya kanti ngalawo nesende lakho uyombatha nesende lakho isende lakho lafelwa umfazi. Uma ubuza kumina uzongitshela ngalobumnyama wena ukucoshe kule ndoda. Nezingane zakho uzoyithelela ngobumnyama. Izingane zakho uma sowufile seyiboshiwe usuboshiwe usuba nobumnyama. Sekuchungechungeke lobumnyama manje usokokheleka la emzini wakho. Ugcina kuthiwa kunobumnyama kulomuzi uyizahlakazeka ingane zakho ngokwakhe endaweni ukuthi mina ngokwakhe endaweni kanti impethu yasuswa wena nje ukuthi ube isoka lamanyala noma wena wesifazane owafika nokungcola egcekeni. Kodwa imvamisa amadoda Mshumayeli ayenza leyo. Hayi nani niyakwenza lokho. Nani niyakwenza ngithi noma kwaphela nje noma roll on. Usho kanti umajiya na umajiya ubehambe baba ubehambe wona noma kuphi umajiya. Akuthele ngongcola na uthathe lo ngcola ukuthele endodeni yakho. Kodwa mhlawumbe umnyama lo. So ihlela yokuthi yini indaba umuntu angasho ukuthi yena usashonela ekhipha isinyama komunye umuntu. Ayikho indlela yokuqhuma uhamba uzichithe entabeni isinyama. Ayikho lento Masibiya. Ayithi bekuthiwa ukukhisha isinyama yabona ngokwesiZulu noma ngokwenkolo yasendulo. Makuthi isoko makwenzeka lishonelwa ingodiso yalo noma isixebe noma intombi yayo isoka. Ingakho kwakuthiwa ababona abantu baziwe mase beqonye kuphanisha iduku khona kuzokwazi ukuthi le ngane ephakamisa iduku lo mfana imphanisele iduku useshonile bese bebuza bakubo ukuthi angaze ngimbathi ingubo na athi mhlambe sengangambathi ingubo sekufanele lo mfana le ntombazane ishushumbise isokwamfana iyothola umswane ngesikhathi igezi nganza khona isusa ubumnyama bokuthi kade imbathi ingubo nalo mfana ngoba ngeke izithole impilo ehle ngoba ithuze lo mfana malivuka ngokusuku esathi liyalala lijabula khona lilandela le ntombazane. Manje ke ngibuzeke uma ke wena unekhwapha lakho ke Masibiya ugane mina nekhwapha mase selifile ikhwapha lakho uNdlovu uzovela kanjani ukuthi uzogezwa wena nawe ndoda mase sifile isixhebe sakho lesi uzovela kanjani ukuthi nami ngicela ukugeza uyabona ubumnyama obudalwa abantu. No manje ushembeke njengoba esakhela ikhaya emphefumulo uzonikeza abantu manje ithuba lesibili sebengaphesheya kwethuna sebeyimoya ukuthi ngoba ke bakwenza lokho uNkulunkulu nomoya wakho uhlezi phaka umusa wakho uhlezi phakathi uyathethelela ngoba sebakwenza ke inzela abayize phela uNkulunkulu uzobavusa abese bageza ukuze ngaphinde kube khona ukhondolo noma umkhokha wabantu abenza leyo nto. Ingakho ukushembe sakhela ikhaya emphefumulo ngoba uyabona ushembe ukuthi lento iyaphembeleka uchungechunge olusuke emandulo abantu babenza leyo manyala njalo bafike baboshe lobumnyama babusele enganeni nengane zabo zibusele enganeni wayesesakhela ikhaya emphefumulo ukushembe ukuthi uzanike abantu abami mina ngizonilandela labo bantu emajele lapha baboshe khona
ukungena kwenu njengoba ungitshela ngalo muntu othe hamba mntanami uyonginikelela ekhaya lemphefumulo. Uma kona Masibiya uzokuloku uhlaba ukuthi yini izo lapha ekhaya lemphefumulo kwenziwani? Akwenziwa lutho, kumajiya kaZulu kwenziwani ekhaya lemphefumulo. Uvulisa angoluthi abantu bangene, munye umuntu owazilo unyazi lwezulu ukuthi wenza njani ngale mphefumulo. Umsekeli yilo omsho ukuthi uyise ahamba nembuzi ayomgeza ekhaya lemphefumulo. Ushembe uzofika ageze le ndoda asusele ubumnyama kuyena abethe kunqamula lelo khondolo. Aliyawuphindeke liwele ey'nganeni zabo. Amen. Siyabonga Ntombi emhlophe. Inkosi nibusise nabalaleli beZululand. Inkosi babusise ngixolise ngoba bese ngigijima ngijahe nami esifungeni. Inkosi sibusise sonke unyazi lwezulu. Amen. Amen baba, amen.